Usephumela obala uBig Zulu wachaza ngendaba ethinta ingoma laphana iParis okuyingoma kaMthandeni ayishaya noLwandlunkulu. UBig Zulu uveze lezi indaba ngemuva kokuthi uMthandeni ekhipha inkulumo yokuthi uBig Zulu waba nomona nengoma iParis. Kanti-ke uMthandeni ade eveze izindaba zokuthi njengoba nje ungekho umusic video weParis, le ndaba lena lo music video lona ubanjwe uye uBig Zulu. Kanti-ke uBig Zulu ube sephumela obala wachaza izinto nje ezenzeka kusukela iqala ukuqoshwa ingoma iParis kuze kuyofika ekugcineni. Ngaleyo kukhuluma kakhulu ngani zakuthi ngicela uma ukuthi uyafelela ikhasi, ngicela kwenza kufanele ucuphe subscribe, like bese uphinde ucomment. Nazi inkulumo. Ngize nje ngizokhuluma nani since ngumuntu enimaziyo nani, ngumuntu open, ngumuntu ongenazi imfihlo isikhathi esiningi, umuntu okhululekile nje ngaphakathi yabo. So obvious ezinye izinto mangabe zenzeka ngoba ngumuntu kuyenzeka mhlawumbe zingangiphathi kahle, ngize ngicabanga ukuthi okay, ngoba phela uBig Zulu lapha ekhona ngenxa yabantu, kubalekile ukuthi abantu baphinde bazi ukuthi kwenzakalani yabo. Okokuqala nje ngizoqale ngihalelisele abafowethu bonke abawinile, ngihalelisele iFirst Lady yaseNkabi Record uLwa ngokuwina, ngihalelisele uGatsheni umfowethu ngokuwina indondo zakhe, uyakudeserve. Ngihalelisele naye umfowethu uMthandeni ngendondo yakhe ayiwinile, siyamhalalisela. Nabo bonke nje abafowethu abawinile siyabahalalisela. Angifuni nokuba mude kakhulu la, kunento ebeyilobe yenzeka, but ngikhethe mhlawumbe ukuthi ayithi ngithule kunokuthi ngilo ngikhuluma, because akungisi indawo ekugcineni lokho yabo. Kodwa ke kuloku ngize ngathi mhlawumbe iNkabi Nation ya deserve ukuthi ke ngiyinike ithuba ngiyitshele ukuthi kwenzakalani or kwenzakalani yabo. Futhi ngizokusho lokhu iNkabi Nation, ngizokusho nje namhlanje kuphela, angeke ngiphinde futhi ningibone ngikukhuluma. Ngizokhuluma ngomfowethu uMthandeni ne, ngizokhuluma ngomfowethu uMthandeni. Mangabe naye ubukile ngikhuluma nje ngizele nje kuzophendula yena la kuphela. Anginanxa ngisho encane naloya mfo mina, anginaye nxa ngisho encane. Asibona abangani, umfowethu nje ngumhloniphayo osemculweni yabo, engihlonipha umsebenzi wakhe uyabo. Ngoba even nanoma engifonela ecela ukuthi ucela ukuzosebenza noLwa, wafonela mina straight wangicela. I know abanye beni bebazi ukuthi mina naye azizwani, but ngathi mina kunankinga mfowethu, if ufuna uLwa ngafonela e-office ngathi ngicela nithathe uLwa nimhambise ayosebenza noMthandeni. Angisibona isidingo sokuvimba ingane ukuthi ikhule yenze izinto ezifunayo naye umfowethu uMthandeni ukuthi asebenze noLwa. Asasingekho isidingo sokuthi ngimbambe, even if mhlawumbe abanye bende they think asizwani. Why ngamnika uLwapho if mina naye sasingazwani? It's because ayikho into personal kimi naye, uyangiunderstand. Ngokwazi kwami umfowethu ngiyamhlonipha, even noma ngihlangana naye emashowini siyakhuluma, sixoxe, sincoke, ngimtshele ngithi uyadelela kanje singcokele siphume lapho, you understand. So kungiphatha kabi ukuthi akhuluma amagama ukuthi mina ngangithi akuphumulwa engomeni, mina ngangithi ngavimbulwa kuma music video, ngamvimba ezo performer le emcimbini wakhe. Okay, angiqale ngaleyo ukuthi athi ngathi akamkhiphe engomeni. Lento ayishoyo ukuthi ngathi akakhiphe uLwa engomeni, ngayisho yes ukuthi akamkhiphe, but ngangishiso yini mawukhumbula iParis wayecula ngombayimbayi uMthandeni kwiParis. Wayethi ngizokuthengela umbayimbayi kuParis, efake uLwa kuleyo ngoma leyo yabo. Ngase ngithi mina ngoba manje wena ngizothi usebenzisa ingoma yombayimbayi ngaphandle kwemvumo
ye office lethu noma lewona awuyitholanga phela imvumo yokuthi wena uthatha umbayimbayi usebenzise ngendlela yakho, we understand. So manje if mina ngikunikeza ulwa wena umfaka kuleyo ngoma yakho ucula ngombayimbayi kuyo, it's more like saying mina ngiapprovile leyo nto leyo ukuthi wena uthatha ulwa umfake engomeni ecula ngombayimbayi ethe ngizokuthengela umbayimbayi. Ngizothini mina ioffice mase bengibuza ukuthi hawu Zulu ulwa usefunani manje kwingoma ethi imbayimbayi ekubeni bengazanga mhlawumbe bezokhuluma mhlawumbe newona or nenkabi record about or ikhampani kamkhaya wami uSjava wavele yena waculela nje ukuthi sengizokuthengela umbayimbayi wafaka ulwa. Ngase ngithi mina cha, if umfowethu lengoma yakho izocula ngombayimbayi ngcono uyenze wedwa umkhiphe ulwa, ngoba kuzothiwa imina oyivumile leyo nto ukuthi yenzeke, ngoba uyitholanga wena iapproval yokusebenzisa lawo magama office. So ngicela ukhiphe ulwa kuleyo ngoma umfake kwenye ingoma yakho, not ukuthi ngathi it's umkhiphe umfake kwenye ingoma noma ushintshe lama lyrics athi sengizokuthengela umbayimbayi. If ungashintsha ama lyrics lawa athi sengizokuthengela umbayimbayi then it's fine, kulwa angaqhubeka. But if wena uzocula ngokuthi sengizokuthengela umbayimbayi, ioffice lizongibuza lithi mina ngivume kanjani ngimfake kanjani ulwa engomeni esho kanjalo, it's more like ngiapprove. So ngase ngithi kumfowethu mina buti ngendlela right ifuna ngangikhuluma naye efonini, ngikhumbula kahle ngangisuka eSwaziland sikhuluma nje clean futhi kukuhle, ngaze ngachaza even nakuyena ngathi buti lokhu ngikwenzela ukuthi bangabe sebekujahe emumva ngenxa yokuthi awatholanga ama rights ukuthi wenze leyo nto leyo. But mawunolwa phakathi kwamina ngizongena enkingeni sekutheni yimo iapprovile ukuthi ucule ngombayimbayi uqeda ufaka ulwa phakathi. Ngaze ngithi mina ngicela ashintshe ulwa amfake kwenye ingoma noma ashintshe lamagama athi sengizokuthengela umbayimbayi afaka amanye, then ke bese beqhubeka nolwa. So I guess into ayenza washintsha amagama lawa kambayimbayi, basebenza iParis yabo yamnandi kwayingoma enkulu eSouth Africa sayithanda futhi sonke. Ngidlulileke kuleyo. AS2 eyani okay, AS2 eyomcimbi wakhe wase I think bebe celebrate ingoma yeParis or something. AS2 into eyenzeka umfowethu uMthandeni akazange ulwaba fowethu usayiniwe, eze sayiniwe kune office, not even uBig Zulu, kune office not uBig Zulu. Yes, mina ngumphathi wa inkabi record, kunento eningi nami engingazazi ekunabantu abaqashiwe ukuthi bazenze ngoba bazazi kangcono kunoBig Zulu. Kune office elithatha ama bookings kalwa, elenza yonke into for ulwa. So now into eyenzeka lapha uMthandeni or whoever ngazi wakhuluma nolwa direct. Ngokucabanga kwami bakhulumisana bona mhlawumbe bavumelana ukuthi ulwa uzoza laba benza khona ishow, yabo. But now into iba sekutheni ulwa kufanele if uMthandeni emtshela leyo nto ulwa bese mhlawumbe etshela ioffice, ashe officeini ukuthi cha uMthandeni ungicelile ukuthi ucela ngize emcimbini wakhe kuphi. Angithi uyayibona lonto leyo. Ebese ioffice lenzani ke lona lithatha lilokha idate le uMthandeni ayicelile, which is mhlawumbe ku wrong phela ukuthi yena akhulume nolwa straight, kodwa ke if usekwenzakele kusuke sekwenzakele ulwa ashe officeini ukuthi uMthandeni ungicelile ngedate nje
ebese ioffice lilokhi date libhale mhlawumbe eceleni kwaleyo date leyo ukuthi ngelanga eliso uLwa uzobe kuphi. Uyabo? So that angezokuphazamiseka uLwa na kukhona nokuthi kuphume imoto etransport imhambisa udriver athole no ahambe na no DJ wakhe, because one thing ekumele nikwazi uLwa uno DJ uno driver na wonke umuntu omsupportayo ahamba naye amnikwe ioffice. Angithi uyabo? So manje uLwa angazi ke noma yemtshelile noma akamtshelanga, but ioffice lalingazilutho ngaleyo nto leyo. So ioffice into eliyenzayo, because mhlawumbe uSisulwa akazange akhulume mhlawumbe eofficeini ukuthi kunomcimbi, ioffice liyaqhubeka mhlawumbe lithatha amanye amashow, lithatha amashow ebese kwenzeka ukuthi uLwa unomcimbi mosi mhlawumbe le kuMthandeni, but now ioffice alazi ngalo mcimbi loyo, lona lenzeni lithathe amashows lawa enzeni abhadala ama-deposit enze yonke into, ebese lifika ilanga nanguLwa uyathathwa bayahamba ke bayele emashowini abo njengenjwayelo every weekend, bahambele baye emashowini bayosebenza babuye futhi. Then ebese kufika ke sekuthi uLwa akafikanga kuphi eshowini kaMthandeni. Ubani obazi ngeshow kaMthandeni eofficeini? Akekho waziyo. So first thing efikayo ukuthuka uBig Zulu, ukuthiwa uBig Zulu uvimba ingane, uBig Zulu uvimba ingane ayikhonanga ngemdletsheni ngenxa kaBig. Ngisuke ngingazi nix, ngisuke ngingazi lutho, ngisuke ngingatshelwanga nix, because mina ngihlezi ngisho ngithi if Lwa kunezinto ofuna ukuzenza uyasho wena, then utshela ioffice likhona ukuyibhala phansi leyo nto ukuthi uLwa ngesikhathi ngelanga eliso uzobe esendaweni kanje, so that ngelanga ngempela udriver wakhe nebus baphume ne DJ bahambe baye lapho mhlawumbe umfowethu uMthandeni ababize khona bayojabula babe bonke, aqhubeke nje yonke into ibe right. But now mina as uBig Zulu ngisuke ngingazilutho, ngisuke ngatshelwanga lutho. Sine-office nami engibhukhwa kulona, nami abafowethu bayazi, abafowethu enginokubenzela ama-favor. Ufonela mina Big Zulu mfowethu, bengicela uzongisiza ngelanga eliso. First thing engiyenzayo ngiyafona e-officeini ngisho ngithi bafowethu kunomfowethu ongicela ukuthi ngizomsiza ngelanga eliso, ngicela nikwazi lokho, nikubeke nje kule date le. Bakubeke ngempela ke date ukuthi hayi uBig Zulu ngelanga eliso khona umuntu ombizile kuphi uzoqala khona, whatever shows amanye abawathathayo, even if ishow leyo ayibhadali, because it's no ama-favor ekugcineni. You understand? Even if ayibhadali then ngihambe ngifike ngenze lento engiyoyenza, like izolo bengile emcimbini oJazz, ilonje oJazz elikhulu in Danhauser, bengishilo ngathi ngelanga eliso ngizoyosupport abafowethu babhala phansi. Uyabo? So inkinga kufana khona umfowethu omunye futhi obefake uLwa ensukwini nje, umfowethu ke mina ngiphila naye, ngiphile naye isikhathi eside, bemfakile uLwa kumcimbi wakhe. Mangihlangana naye ku-event ngiyambuza ngithi webhuti, ngibone uLwa kwi-event yakho, ukhulume nobani about uLwa njengoba ezoza ku-event yakho? Wathi hayi ngikhulume naye direct. Futhi ke ngibizwe uLwa, wathi uLwa mphathi wozobona. Ngithi ngibonani? Ozwa ngidonsa ngesandla saya, I think behamba ngebus, umfo loyo wangihambisa khona, mayefika wafika khomba iposter, wathi hayi bo bheka bangifake ku-poster. Ngani mina how bakufake ku-poster kanti nikhulume kanjani? Ngase ngibuza kuye umfowethu, bhuti ukhulume nobani ngoba uLwa ku-poster? Wathi hayi ngakhuluma nangathi hawu wena Lwa ukhulume nobani? Ubatshelile naye office, because yinto ebalulekile. Hayi ukuthi utshela uBig Zulu, ukhulume office, inkabi record ne-office elikhulu futhi. Ubatshelile naye office ukuthi umfowethu ucelile ukuthi uzomenzela ifavor.
hayi angibatshelanga. Ngase ngisho ke kubhuti ngathi mfowethu nansi into eyinkinga ke la. You see njengoba wena ukhulume nolwa akashonge officeini. Officeini bathatha ama shows ngoba batshela ukuthi i-date le isese free. Bathatha ama shows. Lifikile ngale event yakho ulwa uze kuthiwa uperform eCape Town. Ulwa uze kuthiwa uperform eThekwini kuphi. Akasakhonanga ukufika eshowini yakho. Kanjani ngenxa yokuthi bese bookiwe kwezinye indawo nina anizange nifake i-date yenu e-officeini. Hayi kuBig Zulu e-officeini lenkabi record. So ulwama sengasafiki first thing enenzayo nini. Hayi uBig Zulu uvimba ingane. Big Zulu uvimba ingane ayifikanga kuphi. Akusiyi angazi lutho mina. Into engishoyo ukuthi ukube i-date beyibhalwe officeini phansi ulwa bezofika noma kanjani lolo nale. Bezofika noma kanjani.